So ke ngibone uLebu Sihobela. Ubani? Lebu Sihobela. Lebu Lele Lebu Sihobela. Uyacula egospel. Oh. Ya, uJesu uyamthanda, ngibonile. Hawu, siyabonga. UJesu akamlwisi. Hayi, akamlwisi. Eh. Ha, akamlwisi, uyamthanda. Ukhuza labo abathandayo. Lebo Sihobela, the Lord Jesus loves you. Listen to my word. My name is Enigma. Heaven knows me, angels knows me. Angels are with me, angels are with you. The Lord Jesus warns those that he loves and rebukes those that he loves. So today I say Jesus loves you and Jesus knows you. Why do I say this? Ngibonisa uLebo Sihobela uyacula igospel. Makacula, ucula ingoma, uthi, "Lona ba batlang ho phila mohlaping wa Jesu." Ingoma le. Those who want to live with the sheep and the cattle of the Lord in peace, where there are green pastures. So uLebo uyacula kahle. So mangimbona acula kahle, kunabantu abagcwele. It's like bangase, I don't know, it's a theater of what. Makacula kugcwele abantu, abantu bajabulile. Makacula le ngoma le ye gospel, kusho ukuthi bekugcwele abazalwane lapha. So makacula ukuthi, "Lona ba batlang ho phila mohlaping wa Jesu," makayicula le ngoma, uyicula kahle, abantu they get into spirit. Ngibonile they get into the spirit of the Lord, bajabulela uNkulunkulu makacula uLebo Sihobela. So mangithi ngiyabheka, sekuvela ingilosi, angibonanga ukuthi zingaka, angikhonanga ukuthi ngicount. Zavela ngespeed ngomva kwakhe. Hawu. And then zenza izandla kanje. Zenza manje. Ba yenzi Kwatile. Yini ngesiZulu? Ba kabi nje. Eh. Uyabona ukuthi abafuni, kodwa abazalwane bona bajabulele imusic uma usisi acula kahle uLebo. Lebo, listen to me and pay attention, because the Lord rebukes all those that he loves. Angayi court. Angayi ecourt because the Lord loves her. It's just the Lord wants to correct her. So these angels bame yena njengoba acula la. So la kunabantu abakhalisa instrument lapha, abakhalisana. So ingilezi lezi zima ngasimva.